Ngisacela ukubengelela ngoMangothobane. Isangoma esipula ngonyezi. Ezinye sipula ngamathambo, umphathi wekhubalo, usandla sensimbi. Usigwebo sentambo wenhliziyo ebomvu zabathakathi. Namhlanje into engifisa ukukhuluma ngayo, nginixwayise nje ngayo. Labantu laba abangenalo idlozi lokwelapha. Labantu laba abangenayo imimoya yokwelapha. Bengaqalisi ukufuna ukuthwasa, bekuthwasela into engekho. Ngoba bazoyiphehlela amashwa amanzi amnyama. Uma uthwasa, thwasa ngoba unemimoya yokuthwasa. Unedlozi elidinga ukuthwasa. Ungathwasi uma lingekho. Ngoba uphehla amanzi amnyama. Ngisho nezizukulwane zakho, lonke igazi lakho. Lokhu ngisho ngoba kunabantu engidibane nabo, engibabonile, abathi bayelapha, kanti bayibonela nje ibhizinisi. Ungathwasi nezinyanga zonke, izangoma zonke, zingabathwasisi abantu abangafanele ukuthi bathwase. Bangasicabangeli bona ukuthi lo muntu uzokhokha ngoba bezwile ukuthi ingane kadokotela, ingane kasomabhizinisi. Engiqonda ukusho ukuthi akuthwase umuntu okufanele ukuthi athwase. Abanye bathi bavaliwe kanti idlozi alikho lona. Njengoba ngisho-ke, hlukanani nokuthwasa kungafanele nithwase ngoba niphehlela amanzi amnyama edlozini. Siyathokoza uMangothobane.